Bantu abami ngumfelokazi. Ukube kuyafundelwa nami ngabe nginejazi. Ngiyazi akekho ongazi kodwa kubuhlungu ukungazi. Angicela ukufa litsheni nami ngafelwa ngingazi. Ngingalindele kwathi ngingazelele ngayithola ngisemlindelweni impilo kayihlephu uxenso lwaboya. Ngiyafunga bheka. Ngaleya mini kwasuka isishingishane somoya isoni kulomuzi simuka nomondli. Bathi ukukhala kusizi mina dlibheka ngasikhihla zaze zaphela. Amalanga ngaduba ukupheka nemicabango ingcindezela. Kodwa ngenkathi izinyembezi ziphuma zehla kimi induduzo yasifikela. Kwakhona ukuthi angivuke ngiyilwele yobo ngumfazi kodwa cha ngilona ivila. Le ndima ngingayilima izingane zami zikhulu isikhathi sokuba menzelwa siphelile. Ngasukuma ngizilile ngayoyilima emasimini ukuzazi kanye nesibindi kona okwangigcina ngiphilile. Bantu abami nani kule ndatshana ngifuna nifunde okuthile. Nikwazi ukubona okubalulekile ezikhathini ezahlukene zempilo. Nikwazi ukubona mase kuyisikhathi sokuba nodwa nishiya abangani ukuze nizozuza okufanele nina. Kuleli khempi kamabuyazi asilwi ngoba silo ngobuhlakani obungayelwa ngisho esikoleni bantu abami. Ukuba ngamantombazana akunganithatheli amandla nokuyicabangela bese ngithembele entweni zabesilisa abanothando. Impilo le inganishaya ngisho nibathathe nithathele bona labo bathandwa nisale nithungatha. Impilo iyahlelelwa mayishintsha umbala uyihlehlele bese siya kuyo kwancane sonyathela ngokucophelela. Bekuyisifundo nje sosuku bantu abami besifanele ukunilolela izimo zakusasa. Sithethelele imboka engenayo impama. Thulani ningakhali bantabami konke kuzodlula. Yebo kubuhlungu kodwa likithula lendlala. Thulani ningakhali bantabami konke kuzodlula. Yebo kubuhlungu kodwa likithula lendlala. Bantabami, bantabami ngithi kini khulani nisizonyoko ningalibele nisikhulumela inyongo nithi abazali inyoka ngoba yini ebahloze gcina sebekhipha umbongo. Le lezi nyembezi zabazali ezimsulwa ziweli phansi impela zimangaza nabaphansi ngoba siwela kumdali ngaso kuyenzeka umzali emthatha umzali wakho ufisa ithuba lesibili lapho ngeke saqhamuka. Ngaso futhi kuyenzeka sibe siqalekisa ufisa sangabe ulenzanga iphutha lokuqala empilweni ngoba lesikhali sesikhona owasula saphesheki. Bantu abami siyavuma amaphutha siyawenza empilweni kodwa buza indlela kwabaphambili kwesinye isikhathi. Ungasiboneli wena ngoba abanye bagcina sebezibonela ukuthi iphutha lamhambisa umzali emhlabeni ngabe sambuyisa. Jobodumo njengoba ubatshela bazobona sengathi usitshela kodwa ekugcineni bazobuya bezokutshela ukuthi impela uJobodumo asitshele thina sasitshela. Nawe ngifuna ubatshele ukuthi uphethe zenzo babengeze babulala bona. Vele thina simbonga sinendaba nokuzonda sithanda abadlulisa umyalezo wafika niphilisa phela nina namhlanje nihlula noma sebeniphilisa nithi banikhohlisa uma bethi lamaphilisi ayaphilisa ngabe nihluleka ukuziphilisa nalo mlezo ngokutshela nabezukulu bengayigulisi bese selamaphilisi beyiphilise. Yekani ukuxala lamaphilisi ngoba ayaphilisa ngoba bangaphilile. Yekani sikhohlisa abantu abami. Jobodumo balizinyanga abanithwala zona eziswini onyoko laba esenibabiza ngezinto namhlanje. 1 2 3 4 5 ungabe usaqhubeka zide. Lapho naye akaphuma eswini nikhahlela ngaphakathi kodwa namhlanje waseniphumile senikwazi ukubakhahlela. Nibakhombe ngemina nibone ukuthi nithatha iqalekiso nithi badla imali ngenxa yasathane nalamazwi amponjwana. Enithi mase niwaphuzile lo mhlaba nibone sekuweni nikhohlwe ukuthi lo mhlaba uyahlaba. Lo mhlaba uyahlaba mase nihlaba mase niyakhala. Nimangala ukuthi wami umzali uhambe kanjani samdinga. Qhubekani nithanda amabhodlela vele seniyababhodlela. Ngifuna ubone ukuthi amabhodlela noma ungawaphehla usazowathola amanye. Kodwa umzali mase ungahambisile kulo mhlaba ngeke usamthole. Uzobe selele ngokuthula lapho wena ngeke ukuthole ukuphumula. Thula Jobodu. Thulani ningakhali bantabami konke kuzodlula. Yebo kubuhlungu kodwa likithula lendlala. Thulani ningakhali bantabami konke kuzodlula. Yebo kubuhlungu kodwa likithula lendlala.